Cha hayi. Asithele inhlabathi bakwethu ephalishini lenu vele liyayibandela nje. Aningameni njengoba nisantula imdidi yonke indawo lena ninukisa amakhwapha nigxuma gxuma nifuna sicabanga ukuthi iqhwa leli le promo limnandi iqhwa leli elibanda mpo le promo nifuna manje sicabanga ukuthi imnandi ke lento le njengoba ibanda nje mpo imbi lento isijabane sesidinga amasimba anethiwe sekumele manje nake ngoba naku nisantula imdidi nina ninukisa amakhwapha yonke indawo niyayidansela lento sekumele manje sibone ngathi imnandi Gista Cha ngane zakwethu bengithi angidlulise nje umyalezo lengoma le ethi nangu umthandeni usesekhona nangu umthandeni usesekhona nangu untunsulu usesekhona nangu untunsulu usesekhona nangu dunu dunu usesekhona nangu dunu dunu usesekhona. Cha bengithi angidlulisa umyalezo nje ukuthi cha ibanda mpo noma ningagxumagxuma nisantula izinqi uTikTok wonke lo nicabanga ukuthi sizowushintsha umqondo wokuthi imbi lento iyabanda. Cha ngeke siwushintshe umqondo, into mayibanda iyabanda nje bakwethu. Mina ngiyaqala ukubona ialbum ebanda ingakaphumi, ubanda ipromo nje yakhona qale kwabanda u4 songs wakhona 4 songs wabanda ukunya lo abethu uzochecka ngayo icoast ukuthi abantu basamthanda. Namanje usamile umbuzo, wayidilithelani ingoma ku YouTube naku Spotify nakuma Apple Play Stores? Uma nje kuphuma idate yange 21 wayidilithelani ingoma Ntuntsula? Wayidilithelani ingoma? After that uyajika usenza izilima uthi khona umuntu oreport ingoma zakho. Usijwayela kabi, ucabanga ukuthi asiyazi technology, cabanga ukuthi asazi ukuthi lento isebenza kanjani. Usijwayela ididi Ntuntsula, wayidilithelani ingoma? Iyabanda le promo yakho ikhiphile, nibhizi lana niphuma kobhosha lapha ezihlahleni ne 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 nanali ifollower lakho leli ekuthiwa uGadlu baba omdala kangaka pho kuyekenike lokho okuculisa amagwa okuculisa kwamagwababa nobaba omdala kangaka pho. Hawu hayi bafowethu, hayi hayi amakhotha angqoko, hayi suka, hayi cha ngane zakwethu iloko nje bengithi anginithi hlosu ngakho 2020 2025 mhla 21 November liyaduma izulu. Blue Lion ngithi viva ngedatha, hayibo ningakhohlwa njalo ukuchofa lapha emafonini enu nithi D no 4 abawu 4 noba no 7 ekugcineni. Votela intibane bakwethu ukuthi ihlosula inkomo lapha ya kuyisomnandi Music Festival. Votani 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 uthibela wine laphana kuyiso kuyisomnandi Maskandi Music Festival, awine inkomo ezu5 laphana ukuze celebrate nje sekuhlangene sekukonke ngane zakwethu, sikuhlanganise nje mase sikucelebrate nealbum yeqhawe, vele kube mnandi nje eSouth Africa.